Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Lolu hlelo lolu silibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo. So today ngivakashele sisi wami uzongichazela kabanzi ukuthi why ala namhlanje. Sawubona. Njani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila nami. Ubuya kuphi ukuhlala? Ngibuya eSouth Coast, eMazimtoti. Oh, okay. Yes. So, ithini imfihlo? Imfihlo ithi nginomyeni sengilobolile kusele umshado nje la uqedile ekhaya. Inkinga asisakhona ukuthola abantwana ngenxa yezinto engizenzile ngikhula. Nine isikhathi singakanani nikudlelwane? Sesina 5 years. 5 years. Yes. Uphethe kahle ne? Kakhulu. So kulo 5 years lona akukho nje ukuthi ngingathola abantwana. Siyazama. Ikona okungasenzeki even kwenzekile mhlawumbe kube iviki kube sekuphela yabo. Why kungenzeki? Ngikhula at the age of 13 years ngaqala engage ku-sexual intercourse. I got pregnant ngina 15. Ngangisemncane ngangakazi okuningi so kwamele ngikhiphe ingane. Sure. Yes, I'm not saying at the age of ukuthi 15. Yes, at the age of 15. Ngibhedile nje ngikhula stage nabangani. Why ungakhonanga ukumgcina umntwana lo oqala? Ngangazi ukuthi ekhaya ngizothini. Ngangisafunda primary grade 7. Kwakusakuningi ngangisemncane kakhulu. Kwakuyoba nzima nje kakhulu. Yeah, so wageza ngokwesiZulu? Angizange nje even ukwenza ngoba sengikwenze about 4 or 5 times ukukhipha abantwana. Bengikwenza endaweni illegal. Like bengikwenza nje khona endaweni. Okay, iMac. Una 15 uye wakhipha oqala. Yes. And usukwenzeka ingaki? 4 times. times. Lo oweSibili kwenzakalani? Wasamncane futhi? Ngangina 17. 17. Yes, ngangiyimisele kumgcina ke kwaukuthi ubaba wakhe kwangesinhloso yakhe so wangiphoqelela. Oh, wakuphoqelela. Yes. Yeah. So lo owesithathu umntwana kwenzekani yena? 20 years kwenzeka lokho. Ngangiqeda umatric ngisafuna uku-experience impilo yasedolobheni and stuff so nje. Ngayibona ukuthi angikho ready ngangiphase kahle umatric so I felt like ukuthi ubaba wengane wathini yena ngaleso sikhathi? Wengena inkinga ngoba naye wayenomuntu wakhe? Yes. Yo. So lo wesibili nje ngiyazi ukuthi uyenza lento le awuyithandi. Yeah. Bekunjani nje enhlizweni yakho? Kwakubhlungu angifuni ukungasho like ngasho nama flashbacks alo wasekuqaleni kwakunzima nje kodwa ke ayikho indlela engangenza ngayo kwangaphezulu kwamandla. Lo besifona kwenzekani ke? Lo wesifo angimkhiphanga like exactly angimkhiphanga ngangazi like ukuthi ngikhulelwe ngaqhubela nje nempilo ebengiyiphila ukuzambela ubumnandi then started bleeding ngiya kodokotela bengikhulelwe and stuff so nayo ngiyazibeka iphutha lokuthi wakhishwa yimi. Oh, wawungahlosile lo wesifo but kwaba mhlambe wamiskhera. Yes. But ngendlela yami hayi ukuthi kwaba nje naturally. Ngendlela yakho kanjani? Ukuthi ngaqhubeka nje ngaziphila impilo bengiphila ngayigrovela yabo. Yes, so engakho ngithi naye ngamkhipha ngoba kwakutshwala. Oh, utshwala. Yes. Wawuphuza kakhulu? Sure. So manje mawuhlangana ke nomnyeni wakho ke bowusuzimisele ke manje ukuthi okay manje ngiyamgcina ke manje umntwana. Yes, bese ngiqale kabusha ngihlangane naye nje bese konke seku-right ngingasaphuzi and stuff nje bese ngixoxa impilo yami sengi-right. Kwakuthi ke shuthi isibeletho sesi-damaged uselobolile wenze konke kodwa nje and bengazi ukuthi ngizomtshela kanjani ayisahlali. Ngiyacabanga ukuthi izona zonke lezi zinto ebengiyiphuza ebengizenza ngoba bengingenzi esibhedlela.
Uyamthanda kakhulu umyeni wakho? Ngiyamthanda kakhulu. Mm. Angabe Naye ngihlala futhi ngaye ungasho Nkosi ukuthi yami, uyakuthanda kakhulu. ngaphezu kwako konke emhlabeni. Uwumuntu okanjani mekuza ngasebantwaneni? Uwumuntu obathanda abantwana, like Mm. nje mefika ekhaya unokudlala usewasisi wami ngoba phela useyangena ekhaya since eseqedile ukulobola. Yes. Yabo nje umkhonzile athi ngizokuthulela ozodlala naye, yabo nje. So kunzima kona ngifuna ungasho and ngiyazi ukuthi le izomphula kakhulu Nkosi yami into bengayilindeli, akekho umuntu ongithemba njengaloya. Manje akaze wazinikeza ithuba nje lokuyobona ama-gynecologist? Bengingakazi. Awucabangi mhlawumbe uma ngase uzame nje wahamba mhlawumbe uzothola usizo? Angicabangi kusangenzeka kuningi engikwenzile. Senginovalo nami, ngiyasaba. Manje emzimbeni uzizwa nje unormal? Yeah, emzimbeni ngizizwa nginormal because I still go kuma-periods but Ngendlela right. Oh, okay. But nje shuthi isibeletho sesinenkinga kodwa ma-period ngiyaya. So manje umyeni wakho mawubhekile methola indaba enje today nje mhlambe kuzoba njani kubudlelwane benu kusuka namhlanje kuya phambili? Ngizomphula inhliziyo, ngilindele noma yini and I'm not sure ukuthi usazokwazi yena ukuthi aqhubeke ahlale nami as much as ngimthanda but yeah ngimonile kakhulu kwakumele ngimtshele ekuqaleni uma ngangimenzele iqiniso so nje ngilindele noma yini noma inhliziyo yami ibuhlungu ngiyafisa ukuthi yena angixolele noma ngingazi ukuthi uzokwazi yini ukungixolela kodwa ngoba ngikwenze ngakafika empilweni yami mhlambe kungakhona leyo nhlasi yokuthi angixolele noma ngingamlindele ukuthi akwenze lokho. Manje mangathi ufuna umunye unkosikazi ke because wena awukwazi ukuthi ungamakhisa ikhaya ekubeni vele inhloso vele umuntu mawumthatha umlobolo usuke efuna vele ukuthi akhe ikhaya. So mangase athi yena ke ucabanga ukuthi angathatha omunye umuntu mhlawumbe ozokhona ukuthi akwazi ukuzala ikhaya liqhubeke, ungavuma? No, ngeke ngikwazi ukuvuma ngesizathu sokuthi nginenkinga nje like ngiyazazi ukuthi ngumuntu onama-anger issues so ngihambiselani nako and I'm strictly against isithembu since ngikhulele kusona ngazi umzimba baso so angikwazi ukusivumela. Ongcono nje aqhubeka nempilo yakhe ngoba ngiyamthanda ngiyomdedela abe happy. So ungakhetha ukuvela uhlukane naye? Yes. Noma kunganzima but iyona ndlela engangenza ngikhululeke emoyeni wami ngoba ngeke ngikwazi ukumbona happy nomunye umuntu nami ngisakhona empilweni yakhe. Awuboni kodwa mhlawumbe ukuthi mhlawumbe ngenzeka ukuthi ngabe u-selfish because phela senina 5 years ninonke and usungavuma nje kanjalo nje? As much as ngeke ngize ngivume kanjalo but ngoba ngiyamthanda ngabe ngenzela ukuthi yena abe happy angavimbezelwa yimi nezinto engizenzile. Okay, asike sithi akafuni ukuthatha omunye unkosikazi but abe nezingane nje ekudeni abuye azoziletha la kuwe ukuthi uzikhulise then ungakhona-ke ukuthi umnikeze ithuba ukuthi abe ubaba ngaleyo ndlela? Ngizozamukela ngoba phela iy'ngane zomyeni wami ngisho ngathiwa bengiba nazo mina naye eqhubeka abe ney'ngane ngaphandle bengiyozithatha zidlele ipharisha alidlayo naye kunokuthi alokhu ufakele ingane imali uyabo. Yes. Sike sizame ukumfonela simuze ukuthi uzoyithatha kanjani lento. Hello. Mhlonishwa kunjani? Ngiyaphila kanjani? Siyaphila nathi. Singakhona ukukhulumisana unaso isikhathi? Yebo ngiyakhuluma sisi. Alright, ukhuluma noStufuza Dlangamandla eZulu from Black Life TV. Kuhlelo esithi sikhipha imfihlo. From bani? Black Life TV. Ngihleli nonkosikazi wakho lana, umakoti wakho. So khona adinga ukuthi akudlulisele kona. Bengicela nje umuphi isikhathi akhulumisane nawe. Hayi ngamnika umama ifoni ngumusa. Alright. Mama. Myeni wami, Ubeka nje ku-mic. unjani? Waphila nkosikazi. Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila nami wethu. Ngizoba sendlini engakudala nje sokwenze njani?
Myeni wami khona udaba la ekufanele ngikudlulisela lona. udaba Yebo. lwani lwesithathu? Ngiyazi ukuthi mina nawe sesineminyaka ewu-5 sindawonye, konke kuhamba kahle, suyile nasekhaya kusele umshado. And sithando sami ngiyazi ukuthi sekunesikhathi uzama ukuthi sibe nabantwana sobabili but singakhoni. Njengoba sisacabanga ukuthi mhlampe sikhe i-medical attention, cha sithando sami asikho isidingo, inkinga inami. Inayo inkinga kanjani odadaloba? Dala ngichatha manje ngithenga ney'mbiza ezingqayingaka. Yini inkinga manje? Sithando sami into eyenzeka la sengike ngakhipha iy'ngane ekukhuleni Hayi kwami. manaka. Uke? Ngike ngakhipha iy'ngane. Iy'ngane noma ingane? Iy'ngane. Mana uzame man. Uyabona-ke lento ngitshela nomdlalo-ke manje. Umdlalo kule nto ngitshela uzongitshela ukuthi uyadlala kahle ngamanje. Cha Wonke sithando sami siyadlala. akusiwo umdlalo lona. Bekuthi bengingazi ukuthi ngizokutshela kanjani nami nginamahloni. Ukhipha iy'ngane kanjani nini? At the age of 13 years ngaba nomntwana of which ngangakabi ready ukuba umzali, ngangisemncane. Wayiqala nini nantona lento? Age of 13 years, wayiqala nini nantona lento lena kodwa uNkulunkulu wami ngenkomo zami sithi wayiqala nini lento wena? Konke kuqale ngineminyaka ewu-13, so nje bawu-4 abantwana esengike ngabakhipha. Ngiyazisola nami kakhulu. Hayi, ngiyalingwa lana. Ngiyaxolisa. Ngiyalingwa lana. Ngiyaxolisa kakhulu myeni wami. Ngiyacela ungixolele bakithi. Ngiyazi ukuthi kuyiphutha kodwa nami ukuthi bengenayo indlela yokukutshela ngayo, ingakho ngize ngeza kulo hlelo ukuthi bangisize. Ngoba ukukuthanda ngiyakuthanda kodwa manje ngiyabuka indlela osukulangazelele ngayo ukuba nomntwana. Wena mina uyazi usathatha kufanele ngivukise umuzi ababa uyakwazi lokho wena. Sesithi ukhathi sithandana nawe. Awuzange ungitshele le nto kwasekuqaleni mina. Kufanele ngenze njani? Mina kufanele kwenziwe yini? Yabona into ngitshela ngcono ungitshele ubuso nobuso. Nguzwe usuthini. Ngoba kangizwe usuthini. Le nto oyishoyo kangizwa mina. Sithando sami bengingazi ukuthi ngizokutshela kanjani, ingakho ngize ngeza kwi-Black Life TV ukuthi bangisize ngikwazise ngoba kungiphatha kabuhlungu. Uzuthatha indaba zomuzi wami uyifaka kumabonakude. Funa ifika kanjani kumabonakude? Sithando sami bengisaba ukukutshela. Usaba udodi? Ngiyazi ukuthi ngenza udoti kodwa bekuyindlela ebengaku-addressa ngayo bengenayo. Suka-ke lapho kumabonakude endlini njengamanje-ke ngifuna ukufica endlini. Funa ungitshele into ongitshela yona. Ngikuzwa lento ongitshela yona lapho. Funa ungitshele into ongitshela yona manje. Sithando sami angeke sikwazi ukuyiqedela la. Hayi, ngifuna ungitshela into ongitshela nganguzwa. Njami ngizoyivala le phone njengamanje. Funa ungitshela into ongitshela yona endlini manje. Hawu kodwa bakithi myeni wami. Damn man, nonsense yonke manje yabona. Ngiyaxolisa. Ngihlanganyelwa yini kodwa shambe hawu. Ngiyaxolisa. Kodwa ngithi ngiyachaza nje mina uyazi kade asuhushulizisa ngapha emva kwami. Awungazisi leyo nto mina. Kwangesiyo inhloso yami myeni wami. Ngangenza ubungane nabangani nanempilo engangiyiphila. Damn man, bloody fool man. Hey, Ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa kakhulu bakithi ungixolele. Ukuthi uyaxolisa. Yini oyixolisayo? Ngoba into exolisayo yile into eliphutha kuliphutha manje usakhipha ingane. Ungazazi nokuthi zingaki lezi ingane lapha ekhona zikhala zenzani. Hayi ngisho ingane uzongitshela ukuthi uyaxolisa. Ngangisemncane. Musukuve ngokuthi umncane manje wenza amanyala manje. Ngangisemncane, ngangisakhona nabangani, kusakhona impilo ebengiyiphila phambilini. Manje indaba yempilo ngithi impilo yami ngizama ukuthi ngimnike yonke impilo efunayo. Le ndlela ozongibonga ngayo le efuna ungibonga ngayo. Sithando sami konke lokho angikwenzanga manje, ngakwenza before ngihlangane nawe. Hayi mani ngiyaphuma ngize endlini lapho. Funa ungitshela into ongitshela yona mina ngizwa into ongitshela yona. Ngivala lo cingo. Usuke njengamanje lapho khona ungaze ungicasule mina uye endlini. Le nto ongitshela uzongitshela yona. Ngiyakuzwa myeni wami, ngiyabonga. Njengoba ikote kanjena-ke, Yo.
uma ubhekile uzofike kwenzekeni endlini? I'm not sure Uphephile nje? namhlanje. Yeah, I do feel safe ngoba angiwazi unqa wakhe, umuntu ongaze angiphakamisele isandla. As much as besiba nawo phela ama-disagreements, but Njengama-relationship wonke yes, nje. but nje umuntu ongaze angiphakamisele isandla, umuntu ongaze enze lutho njengabe ngihlala ngaye. But-ke ngoba usukhonile ukuthi ukhiphe obukade ukuqutsile enhlizweni yakho, how do you feel? Ngizwa inhliziyo yami ikhululekile noma kunzima ngoba ngiyazi ukuthi lokho engimtshele kona kuzomphula, kodwa ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe uyokuthola enhlizweni yakho kungixolele. Ukuthi kanjani angazi. Mekudlulisela emndenini la uganele khona. Akayenako umuntu ojwayele ukuthi if ever siba ney'nkinga esiba nazo ayidlulisele emndenini ngoba uyayathi mina naye singaxabana sikwazi ukuxolelana, kodwa umndeni wami Umndeni awusoze usahleli. wamxolela. Ohlezi umbheke njengalowo muntu naye owakhe awusoze wangixolela. Yo. Unfortunately asinayo i-remote yokurewinda impilo. Asikwazi ukubuyisela emumva izinto. So yini kunanoma ngabe kuthiwa awukwazi ukubuyisela izinto emumva, but into ongafisa ukuthi uzenze ngayo wena ukuthi ube right since usudlulile ey'ntweni ey'ngaka. Maybe ngingathola umuntu engakhuluma naye ngimchazele ngendlela engikhule ngayo, then ngibone ukuthi ngimisa kanjani ngendaba yey'ngane. Awukaze nje uthole ithuba lokuthi ungakhuluma nomuntu? No, Into enje? bengakaze ngisithole ithuba. Bengekho ready. Bengekho ready. So mekwenzeka nje bugcina ngaphakathi esifubeni sakho ukey, uthatha ukey ulahlelele. Kunzima, akudluleki. Akudluleki. Awumdingi mhlawumbe umuntu esingakunikeza yena noma ubona ukuthi mhlawumbe uyoba nenhlahla mhlawumbe uyitholele yena ngolunye usuku umuntu uyokwazi ukuthi ukhulumisane naye. Ngacela ukuthi ningisize mayikhona indlela. Yeah, maybe masikhulumisana nomyeni wami mhlawumbe singaze sifike nako-marriage counselling makwenzeka. Ngoba kona ngiyafisa ukuthi izinto phakathi kwami naye zibe right. Kuthi kanjani angazi. No, sizonibhukhela i-counselling kodwa-ke uma usubuya ekhaya sike siza ukuthi nixoxisane nafika kuphi, then-ke unayo imvume yokuthi ungasifonela nanoma inini khona sokhona ukuthi sinibhukhele i-counselling. Mhlawumbe mekwenzeka kube khona umuntu okhulumisana nani nobabili nga-right isimo, angeke nize nikhokhe, sonibhukhela nje mahhala. Singabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu ukuthi sivakashele kuhlelo lethu. Ngiyabonga. Kuningi kuyalekanyana. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare, ngiyathanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.